important ukuqinisele enkosini. Kubaluleke ngani ukuthi siqinisele enkosini? Miningi imimoya ebhudla ngapha nangapha esisusayo enkosini. Hallelujah. Qhubeka. Oh yes. Yeah. Nasemandleni wayo amakhulu. Awekho amandla amakhulu enkosi ngaphandle kwamandla omusa. Hallelujah. Makhulunywa ngamandla amakhulu enkosi. Kukhulunywa ngomusa wayo. Because umusa wenkosi ungamandla angahlulwa nto. Hallelujah. Umusa ayikho into ongayenzi umusa. Yingakho kumele ukuthi sikholelwe emthethweni more than ukuthi sikholelwe emthethweni. Ngoba emthethweni kwenza thina, kodwa emthethweni kwenza inkosi. Hallelujah. Manje into oqinisela kuyo uqinisele kuphela inkosi izokwenza. Hallelujah. Akusenzi wena kwenza yona. Manje lokhu uqiniseka themba leyona leyo nto ekuthi uqalile umsebenzi inkosi izakufeza yona inkosi ngamandla wayo amakhulu. Kwenza yona to you. Yakhe emini kwenza izwi lenze wena. Asenzi mthetho kodwa senza izwi. Hallelujah. Amen. Kwenza senza umthetho asenza izwi bese izwi liyasenza. Mungenzekanga nguwongenzizwe. Funeka kube khona lento phakathi kwakho nezwi. Hallelujah. Amen. Yazi ngichaza ngendlela yabantu abadala. Abantu abadala bayini? Hallelujah. Hallelujah. Akwenze oyi-1 kwenza boyi. Amen. Bese phuma isikhama singumntwana. Hallelujah. Oh my God. What a scary revelation. Bayadibana benza. Hallelujah. Amen. Bese bakhona isikhama. Amen. The same ewenzwa ngumzalwane nezwi. Wenza izwi nezwi lenze yena sibone isithelo. Amen. Akenza izwi asibone isithelo. Kulapho la mandla ke inkosi asebenza khona. Ngamanye amagama bathi bambelela kulamandla. Njengoba ubambelela kulamandla, la mandla bamba wena. Nibamba. Ukuqiniseka kwakho ukubambelela emandleni. Amandla amakhulu enkosi abamba wena. Umusa wenkosi. Elokugcina qinisekani. Don't wait. Ayingathathwa zizinto. Amen. Sikhona izinto ezizokuthatha. Sikhona izimo ezizokususa. Amen. But ewe masoqinisile inkosi qinisele enkosini. Uyahlala noma ngathi nje. Hallelujah. Hlale nje uvele relax uhlale. Uqinisele enkosini bazalwana yilo ukuthi kobona inkosi. Uqinisele enkosini yile ukuthi awusazokwenza ngokwakho kokwenza yona. Yingakho iBhayibheli lithi wozani nyanonke nikhathele nensiko umthwalo awungekakhathali awukazi ukusizakala. Amen. Sibiza abantu abangakhathalanga abasasene energy. Kodwa inkosi
sisiza abaselephelelwe i-energy. Wakhona abantu abane-energy yokuyilungisa. Hallelujah. Amen. Baza bathina sirayithi kakhulu nayo basontayo. Because basasenamandla. Amen. Kodwa thina sikhwebeleke emandleni enkosi. Oh yes. Okwethu kulamandla enkosi sihambelela kuwo. Amen. Ukuze lamandla enkosi enze umsebenzi kithi. Sengathi namandla enkosi kwayilizwi layo. Amen. Makhulu. Hallelujah. Kena lento eshumayela ngento enye bengihlale kuyo. Kanti safuna ukushumayela ngazo zonke. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Funa ukuba bengithakele somewhere. Bengazofunda leyo text. But isingeniso sami sithi bambana nenkosi. Bambana namandla wayo. Wenze azokwenza. Nenzani namandla enkosi. Hallelujah. Amen. Kuna ungayikhokha namhlanje ukuthi ithime namhlanje ukuthi ukwenzana namandla nokwenzana nezwi izwi layo lenza nalo liyakwenza. It takes us time to discover ukuthi kahle kahle isimowethu amandla. Lezo intathu uNkulunkulu wasiyeka ngamasibo. But sesiyayazi manje. uNkulunkulu wasiyeka sazama sesafeyila. Amen. Abanye sisi bafeyila lokhuya. But thina sema sifeyila sabe sabona ukuthi sidinga yena. Noma singene evangelini singena sinale energy ukuthi sizoyiphila lento sizoyenza lento sine krach yokuyenza yonke iyahamba ikrach iphele endleleni kholosi. Bangamapheli krach kulalo kubeka uNkulunkulu kube phelele kwamandla kulamandla avuka khona. Bengizomani Amen. epheleni kwamandla akho kulapha amandla enkosi avela khona. Hallelujah. Kona kumele lawa kuba exhausted aphele ukuzudumo. Ibelo lakhe ingabilo lwethu. Angisho ukuthi ku-wrong ukwenza ngoba bekhuluma ngokwenza ekuseni. You must do. You have to do something. But two, wazi ukuthi akwenzi wena kwenza yena. Actually the time to pay. Amen. But angeke ngakise yona namhlanje. But your part to pay, to play. Is to kritisela. Amen. Amen. Ipati yakho kwenza njani? Kritisela. Awuqiniseli kungekho into lethi doubt. The reason bethi kritisela it's sure ukuthi kuzodoubt-eka isikhathi. Then when there's a doubt in your life, be reminded it's time you kritisela. Anyway, if we are not doubting, there will be no reason ukuqinisele. Already we are. Like basikhuluma ngokuthela like uqinisela ukuthi uma ungayeka la waphansi. So don't tell enkosini uqinisele. Angazi why ingasuki le ndawo. Isayike ibambelela. Kona umuyekile uyaphansi. Hallelujah. Kodwa manje kuba nomile la yimo kanye ile pali. Amen. Kodwa kwame ngikwenzile ukuthi ngibe nale pali nje bibile kwenzani? Hallelujah. Amen. Thank you Jesus. The same. Emseni kaNkulunkulu. Lapha labakwazi kulaqala khona kaNkulunkulu kwazi. Uma ungathi uthi wenzeni inkosi yazi. Uma ungenamandla inkosi inamandla. Amen. Because the devil always wants to tempt you to do this by your own. And with a good heart, can be ilimaza. But with your good heart too, up until you fail. Then when you fail, uNkulunkulu uyaqala. Sikhubeka ngalamandla enkosi. Hallelujah.
siqinisele kuye. Siqhubeka nje. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Abazalwane kumele babe nezikhali zikaNkulunkulu. In short, izikhali zethu zi-6. Isikhali somzalwane sokuqala ukuthetha inyani. Ithi masiyifake la esinqeni. Asiwi ngempama nangenqindi nangesibhamu. Asilwe ngezithungo nangejiki. Kodwa silwa ngenyani. Hallelujah. I was supposed to be correct. Hallelujah. Asilwi ngenyama. Kodwa silwa ngezikhali zikaMoya. Esokuqala iqiniso. Ithi libophelele la. Yabona imibhuko yakho ungayibophanga ngenyimini izowa uzovela ubese. So, indlela yokuqala yokugadlisitha esingisathana ithi iqiniso. Ungawafuna ama-shortcut, ungawafuna ama-bribe, ungawafuna ama-backdoor, because the devil to attack you, he will make you lie, he will force you ukuthi uthathe ama-bribe, ungaphili ngeqiniso, then he will catch you there. Abantu bephile ngomusa wakhe, because okokuqala uthathe isikhali sakho sokuqala, isikhali seqiniso. Makasuse iqiniso kumzalwane, uyamazi ukuthi uzoba in the mess ukuthi makenza amanye amanga, enza kwamanye amanga. Engafuni ukubalana manje sifuna ukuthi maybe the audience yanamhlanje idinga le message yale chapter 6. Turn on amen ke my little audience. Number 1. Qiniso. Esibili, righteousness. Righteousness is to do right. And the right must be constructed contrasted. I want my contrast. I want the contrast to put it. Light me, but in why we darkness. Amen. As far as we call the light, up until for darkness. Amen. So much that it ends everything. Irrighteousness. The unrighteousness. The righteousness that is filling this world. People are doing so unrighteous. People are so wicked. People are so evil. But that is a weapon that is from the devil. But when we go to the war, we don't use the weapon of the devil. We don't use our wickedness. We don't use evil ways. But we don't use them. But we use righteousness. We do right when they do us wrong. We do right when they do us wrong. We win when we do right when they did us wrong. If we do them wrong because they do us wrong, we fail. Our breastplate is righteousness. If you have righteousness, you will never have heart attack, because the devil is for your attack, to attack your heart. But if you have a breastplate in your chest, uzathola busathane. Bayakusukela usukeleke, bayaqala uqaleke, bayakuzonda awubazondi nawe. Uzothola bayakukwatisa abagqileli madubo. Because the weapon of our warfare are not carnal, but mighty to the pulling down of all strongholds. That is the weapon number 2. Satana afuna uthubela. Uyokuqalisa ngabantu akukhulekise ngabantu so that ugcine solahlekelwa ukulungisa.
ugcine nawe sokubuyisela okubi ngokubi. Righteousness is nothing else. It's when ubuyisela okubi ngokuhle. This is the weapon that I'm speaking about. Hallelujah. I-weapon yokuqala iqiniso. Ulikhuluma noma ucabanga ukuthi lizokufaka enkingeni. Because Satan kwesinye isikhathi uyacabanga ukuthi iqiniso lizokufaka enkingeni. Akwenza ukuba ucabanga ukuthi iqiniso lizokufaka enkingeni. Kanti iqiniso lizokukhuluma. Because uma uqiniso ungenalo uhlale ukunembeza, unonembezo olahlayo. Uhlale une-guilty conscience because uyazi ukuthi uqambe amanga. Hold that weapon and hold this weapon. Why analyze women in righteousness? Why about the breastplate of righteousness? Because it must always be the front. It must always come first. Every time before you speak a wrong word against wrong word, righteousness must come up. And you bless those who persecute you. When they insult you, you bless them. I want to get your scarf your God. Lalela, uma ngabe bekuthukile noma ecala ungakaleki noma ubusise kade thuka yazi ukuthi ukahle usayine esigodlweni sobumnyama ibebe kububusayi ubekuyithetha ikamba amanga ukuze uphume kule nto wavela khetha ukhuluma iqiniso walikhuluma vele yazi usayile ukahle usakahle ngezithuba asifuna ukahle ngazo zonke. Hallelujah. That's the helmet of salvation. The kind of lack of to be safe. These are the spiritual weapons, but they prevail even as in Yami. We need them. We are living along a path. The kind of lack of live again. I'm not going to get a path to model, I'm not going to get a path to one. Something the man and I can't. Now linears are in. The linears of time to into of the card. And so get up and swing. Man perhaps the card. Say that food. Man it. Because there was no helmet in my head. If you don't have helmet in your head, who's about to break humor. I think niggas have a helmet. It is not just a helmet, but a helmet of salvation. What does that mean? Temba utiko. Now CPC. Meaning you don't stress, but you wait for the salvation of the Lord. That's why the Bible eating. He kept it at perfect peace. Whose their minds I stayed on him. That is the helmet of salvation. Is that already in view? Hallelujah. Eating is cross. Udingo zabo zinokolo noma zine peace, zingena stress. Abo bonke ingqondo zabo abazibeke kuye. There is no helmet of salvation than ukuthemba in any situation cause. Kuqala ngokuthi into ungakwazi ukuyenza or ungazuthi wenzeni ngayo uyeke uthemba uJehova uzoza neplan. Helmet of salvation. Ukuze ungalimali ekhanda. Themba uThixo noma lindi insindiso yakhe. Lindi isandla sakhe. Because into ekwenza ukuthi ukhethe ikhanda is when you uzama ukudibanisa u1 no1 ungaphumi u2. Ungasathi uyadibanisa u2 akaphumi. Uyamazi ukuthi kufanele adibane. Then is when uye udibanisa. Hallelujah. Kimulele titi Tenkhatata Talifati Iruleto
Ketehuna Ikunutu Nimure. Hallelujah. Bege tsindiso yakho kuye. Wena Gigekile Gihoto Tabofela Wena Gigekile Gihoto Tabofela Wena Hallelujah. Lakamisa Uena Gigekile Gihoto Tabose Aspidesen Murena Gigekile Giga Jesus, Ithi ngesixhosa Thixo ngikuthembile. Amen. Dwala lami lemihla kuwe ngiziyekelele. Lenzenjani? Ngiketlile and ngikhoto ngithabofela nginjani nginokolo nginenjabulo yenzwe intoni ngoba ngiziyekelele kuwe ngoba ngithembe wena manje ingqondo yami iphumile ayilimali ayidibanisi ilingitindiso yakho because I have the helmet of salvation. Yes, at the helmet of salvation and the shield of faith. That is the fourth one. Your faith must work for you. Your faith can ayenze kanje kawenze so kawenze kanje. Hallelujah. How bad? Amen. Uyazishinde musa angaze mhlawumbe amphamisa nje incindi ka umthathe uyitole ubambe ishield. Hallelujah. Oh yes, uyahlala ukuthi khona lakho yenyuka nalo uzeyongena. Hallelujah. Usokona ukuthi mazisa. Neyazi khanga ne. Onelazi khadi. Yes, shit. Yini ngesindebele? Isibikone. Sizibikela. Asizibikeli ngegazi. Hallelujah. Asizibikeli ngani? Sizibikela ngefaith. Njengoba ihelmet of salvation ibekela ingqondo ukuthi ingalimali. Ingqondo yakhe iphole. Ngoba uthemba uThixo ulinda insindiso yakho, insindiso kuye. Ongayazi uyazi, ongayazi ukuthi izokwenza kanjani nawe. Uyekele kuye wena uyiketlile. I-breastplate of righteousness uvikele ngayo inhliziyo yakho ukuthi ingalimali. Uma waqambisana nomuntu angeke uze ungakhubeka enhliziyweni. Usala umubi, umunye inhliziyo yakho igobekile. Manje i-righteousness practically is when mabekala ukuthi kambisana ungaphikisani nabo. Kula ugadla khona. Kodwa uma uphikisana nabo batshela the way to go. Kula bakushaye khona bayithi bazohamba ubatshela indaba zabo kodwa usala unendaba ezininzi la enhliziyweni. Ngoba inhliziyo isilimela imadumbu ngoba uye wasusa i-breastplate.
evala isifuba. Abathi noma chest plate, bathi breastplate ngoba yathi abomama kakhulu abahlale belimali inhliziyo ngoba akhona bavuma ibadlule. Abafuna ukuphelwa, abafuna ukugezelwa, abafuna ukuyiyeka nje idlule into, abafuna ukuphendula. Uthethe into eyi-1 baphendula izinto zibe yi-10. Bawini argument aluse indoda. Nendoda kanti ayisekho lana because uthetha kube kaninzi wena uthethe kube kanye ibibonisa wena udibenza nento zika-2007 ibibonisa because asikho lento egcinisa amabela yakho ngoba ngapho kwamabele kunenhliziyo sayinhliziyo isopha mpela ukwazi ukuthi uma ungathethanga ulimali njengoba uthi hayi sengithethe ukuze ngibe right the more uthetha the more lento oyithethayo iba njalo yo ngoba mina angisemhlanga ngoba mina sengiyisidudla ngoba mina ngisenashape ngoba mina angisafuleki la ekhaya ngoba mina ngumuntu omubi mina ngihlala ngirongo njalo njengoba uyithetha iyenzeka uzosale soyibona mpela ke ngoku njengoba wesi uma engakuphikisi ngoba uthi vele akamphikisi ukuthi ngiyani ngishilo kunjalo vele iba njani inhliziyo kulimala righteousness even you shut up your mouth. Shut up your mouth. Ngoba silwa nemimoya la. Njengoba uvulele nje imimoya iyangena. Ubani ngasathandaza. Awukuthandaza at the same time uphinga bene indaba kangaka. Ngiphe ngishumana kangaka mfowethu. Hallelujah. Kanini nguwa kanye kuwephumela. Hallelujah. Ngishumele lelo nje seminde. Nabe ngizoshumela nje 5 minutes kona ngazi bangithi aphezulu. Khona into engimncedayo bazalwane. Ambokwenza izwi lizokwenza ke. Bayakunceda. Start practicing tonight and practice plan to practice tomorrow. I want to see. Abanye empilweni yami phumela. Ngifuna ukubona izwi lisenzeka. Ngifuna ukubona abantu beze izwi, benze izwi. Babone lisebenza, basho babe nobufakazi. Ngoba ngeke ube nobufakazi ungalenzi izwi. Ngibeye mini, you experiment ukuze uthole experience. Sonke isikhathi singakhi manje. 4. Iqiniso likhulume ungalidothi. Righteousness yenza right man ungafuna ukubuyisela. Xolisa ngexesha befana uxolisa yena. Uzoba right emva koko. Uzofuna inhliziyo yakho ingakhange ithinteke. Akuxolise wena. Awugcini imithetho basonto. Unceda wena ngoba amazwi enkosi azele unceda wena awenzelwanga ukuthi akubophe ukuthi ngoba sangena lento entsingisho kwamele sikolise noma singafuni ukolisa njengoba ukolisa nguwonedakalayo uma ungakolisi ngolimalayo ulinge ukuthi umuntu uzokolisa angasoza akolise kanti bavele wakolisa bona kanje wamxolela wadlula ubuhamba ufukhulekile. Righteousness, faith. If faith could be the helmet of salvation, leo pulsing on the yako ukuyeka izinto ukuyilungisa xa zingalungile. Yabona wathi into ngayazi ukuyenza njani. Iklu yezinto zakuthiko. Asi zisenza zonke izinto kuthiko. But ukala ngezinto ngalezo ongazazi ukuthi wenzeni ngazo. Leo ngayazi ukuthi wenzeni ngayo. Yihambise kuThixo ukuze uhlale ingqondo yakho ipholile ulinde kuye. 5 4 faith speaks. Ithi lana uthathe ikhaka lokholo ukwazi ucima ngazo zonke izitolo
mhlawumbe beniyifunde eBhayibhelini ngeniyibona lento yifunde ngoba angisayi ku2 semphelela semphelela ku6 ngoba sesizothandaza vele bengifuna ushoma la ku-chapter 6 but ngoba konke ethi maqale ku2 angiyazi bengisiyathi khona because i-audience yanamhlanje idinga u6 awufunde hamba nayo from verse 13 asimameleni bazalwane simameleni ngoba sengishumayelile ezinye indaba simameleni iseBhayibhelini ngifuna yazi lento ethetha ngayo iseBhayibhelini verse 13 ithi angikhohlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu hayi ezinye ziyeke khona uma uthathe uma une-faith kuphela kodwa ingqondo yakho awukwazi ukuyigcina ilinde kuThixo uzolimala if une-faith kodwa awunaqiniso uzothatha usuphethe isiviko ibe isehla ilokhuza lento obhinqe ngayo ngoba iqiniso lile fama libambe isinqe sakho bamba zonke uNkulunkulu wathi kimi kuleziki wathi izinto zenze zonke into yenziwa into enye ukukholwa kwenziwa into enye ukusindiswa kwenziwa into enye impilweni ayinto yenziwa zizinto enye put everything because everything contributes to one thing to make something angazi noma ngivile kule lapho kodwa bengifuna ukusho something umoya ngivela kantshelelo ukuba isikhathi we stick with one thing kanti ezinye izinto ziyacontribute in the same thing kanti ufaka konke angayenza iyekenye kwenze kufake nasana lapha kwezikhanini sifake zonke ungabi nazo ezinye ungabi nazo kodwa kathatha kwani ngisijabule ayithiki ukushumayela angikhohlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu yes kuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi ngosuku olunjani ngosuku olunjani bazalwane ngosuku olunjani kanini yes ngosuku olubi liyesu usuku olubi ungazi ukuthi utheni yazi bengithi ngiyangithanda utheni nje ukusuku olubi uma sathi ingane nazo zithethwe kusuku usuku olunjani kuhle ukuthi usuku olubi liyafika ngamanye amagama kusho ukuthi ahlali kukubi yonke imihla njengoba nivele ukuthi kase ukubi ibe ngathi soze kube kuhle okanye sangeke kube kuhle kodwa liyesu usuku olubi kodwa nje vatha kusasekuhle practice ukuba nazo kungekafika usuku olubi ngoba mhlawumbe akalufika alifika unyusi kule nto alifika beniphe mini because if you do something njalo you can't be used to it awusayenzi ngoba une-struggle sekuyihabit yakho kuyenza ziphathe ngoku ngoba usuku olubi luyeza kweminye imizi ayipheli iviki ingafikanga usuku olubi kweminye imizi nje imini usuku olubi liyi-weekend usuku olubi angazi luyakhetha kumele bekhona and babeli bekhona ngo-Wednesday liyathandwa liphinde nangeviki ezalo be-Wednesday bala likhona nge-14 zikaFebruwari liphinde libe khona nge-14 zikaFebruwari usathanda lapho laphumelela khona uyaphinda abuyele usathanda into akayenza yaphumelela empilweni yakho yingaka azohlala ahlala kulo ndawo akayazi ukuthi akakwenzani ulinga zonke indlela ayifumana isebenza uzosebenzisa yona njalo vala konke vala ngazo zonke angatholi leni kuze kuthi nangosuku olubi ugadleka haleluya ugadle ngonyawo ugadle ngesifuba ugadle ngenhloko ugadle ngehema khona gadle ngazo zonke kubeka ngapha imani izinkalo zenu ziboshiwe eceleni iboshe ngatheni awukhulumi ngathi sikoba safe ikhulume kwiqiniso yabona ngikhuluma kanje ikhona evela kuThemba kodwa ngintothe bese isikhathi iqiniso uyabona ukuthi ushaya kangakanani ugcina usekoneni
Ukuqhubeka. Ngifakile ini? Isivikelo isangapasela ithi. Thank you Jesus. Swaleza nesipiro sakho kanina ungahlali wedwa. Yini? Hallelujah. Ufakile umuntu ongafu ngibadala. Ufakile kufanele uphile ijob uyimali. Ufakile isivikelo sesifuba wenzelani inhliziyo yakho. Sani bazalwane. Yini wrong ukuthi ulunge manje? Hallelujah. Fakile isivikelo sokulunga. Righteousness. Mamela akungihlulela kancane kwi-righteousness ngoba bakhona abafundile phakathi kwethu. I-righteousness ikayi-2. I-righteousness ikhona esinikezwa nguNkulunkulu. Ike uphakamisa isandla sakho uphaphatha. Ngeke sibumosha izolo. Ngeke sikufundise ukuba you are righteous the day you call. The day you call on Jesus ngikufa phatha nge-righteousness. Now lekhulunywa ngayo la. Akhulunywa ngaleyo. Kukhulunywa ngaleyo manje ukuthi you do accordingly. Angithukiswa ngokuthi ulungile. Hamba ngokobizo obizwe ngalo. Njengoba bizo ukuthi welungile. Yes, you are righteous. And you have the righteousness of God. Then continue in righteousness. Because why? Umakhelwane wakho akwazi ukuqhubeka in righteousness. IBhayibheli wakho wathi omunye umuntu alibhalelwanga abantu abangakholwa alibhalelwe thina. Because ngiyabheka angiboni umuntu ongasindiswanga ngazenza lezi zinto. Angiboni umuntu ongakholwa ngazenza lezi zinto to continue in righteousness. Because there is no righteousness in him. Uma sindiswa righteousness is being deposited yagalelwa kithi. Uthando luyagalelwa kuthi ngomoya wethu. Ube sesiqhubeka kulo. Ukuthi awunathando uwo livimbile. Yona khona ngaphakathi. Ukuthi awuphili ngobungcwele ufakiwe ku abufakwanga kumzala wakho ngoba akasanga ngaphansi nje kodwa kuwe kufakiwe. Kubeka ngabo kulungisa. Believe this ikhona kuwe. You start doing it. It shall manifest. Ukholwa amen. Bazalwane ngathi ngiyayitreka lento. I have to listen to the Holy Spirit because I was not ready to preach about it. But the Holy Spirit says, stick with that. Get up on me. Mamela. Okokuqala iqiniso. Okwesibili i-righteousness. Okwesithathu ukushumayela. Kahle ayithi ukushumayela ithi ukulungela. Ngeke sibambe namhlanje. Ngiyaqala ukuyizwa for a long time. Into efuneka kuwe yini? Ngiyathanda nje. Kaphinde futhi. Into efuneka kuwe yini? Ulungela ikuthwenzani? Ayiphishumayela. Kodwa be ready to endaba eyilunga. Ezokuthula. Hayi nabantu phakathi kwakho noThixo. Bakhulula ngendaba ezilungile ezokuthula. Khulula ngokuthula phakathi kwakho noThixo. Naphakathi kwakho nabantu. Ukuthula phakathi kwakho noThixo, nokuthula phakathi kwakho nabantu uhamba so. Akuhlabani. Ungafika etheni. Ukuthula kwakho noThixo kuzophazanyiswa ukuthula kwakho nabantu. Noma kuphazamiseke ukuthula kwakho nabantu. Kodwa ukuthula kwakho noThixo kuhlale kutheko. Manje abathi manje kwenze bathi just be ready. Abathi ba ready because if you ready bafika ukuthi kwenze uzokwenza. Ubelanga lelibi akafika. Afika yenza.
nalilandelile namhlanje uvalwa amakhono ukuthi angasashumayeli. Kwenzelwani? uNkulunkulu ubhedela ngamasikomi lowo moya ukuze amakholwa aqale manje afuna ukushumayela ngenkani. Because all this time ukushumayela bekufree, kungekho umuntu osokoliswayo, kungekho umuntu ovalwayo, abantu beshumayela intambo yabo. Manje abantu bayacala bazocala barealize manje ukuthi vele manje simoshe isikhathi, kumele sishumayele lento. Ngathi komunye umuntu uma ufuna ingane yakho ijole kakhulu, yivalele ungafuni ukuthi uphume uyojona. Because umuntu umvalele ukuthi ayenze into kukhona afuna ukuyenza kakhulu. Yingakho la ebandleni singafuni ukubekela umthetho, because abekela umthetho ikhali zofuna ukuphula umthetho. Abantu bazowuphula umthetho. Abantu manje abakade bayathi abantu ba-right laba bashumayela i-nice gospel. Lo mthetho obekwayo manje ubenza abanyanyi ngoba uvusa something eyatshalwa kubo. Besikade siyilwisa kanti asazi ukuthi icebo lenkosi. Manje shumayela kanjani? Masihlale silungele ukushumayela. Ngoba uNkulunkulu uyawavula ama-opportunity okushumayela. Khona azithanda wena namhlanje. Igama lakho lisalula futhi. Amen. Ukushumayela ayonke ukuthi force thing. Njengoba bezovalwa abantu bazofuna ukushumayela ngenkani base bayaboshwa bayashaya. Kodwa iBhayibheli itasiqhubeki ngenkani uma sifike esikepeni sizoshumayela basivale asingeni ngenkani ngoba ayisizi ukushumayela abantu abangathuthatha ngoba sithatha ukudla kwabantwana sikunikeza izitsha. Yo. Ashumayeli ngenkani. Kodwa silindele ithuba. Balivela sebenzisa lonke. Shumayeli ngenkani. Haleluya. Ashumayeli ngenkani. Kodwa shumayela ngethuba. Tebalete sihlale siredi. Ahlale sifuna ithuba. Ahlale sizama ithuba. Akusizi ukushumayela kwindlela ezingafuni ukuyivizwa. Izwi lisebenza kumuntu ofuna ukuyiva. Izwi lithinta umuntu owamkelayo. Ngoba abantu ngabashumayeza bengafuni. Haleluya. Emphakathini la asazi ufuna nongafuni. Esitimeleni asimazi ufuna nongafuni. Awonke abantu ababili abangafuni uye kungashumayeli. Balivele ithuba lokushumayela emphakathini lishumayela. Uma livele esitimeleni lishumayela. Uma livele empingelweni lishumayela. Ukwazi bakhona abangafuni ukuthi ushumayele. Kodwa for the sake yalabo abafunayo and for the sake ukuthi liziveze ithuba kuJehova. Babengafuni ushumayela emngcwabeni kaTata. Sikubheka athi hey bayadibana yathi bathetha yonke iprogram. And ngakho people ngajile ukuthi ninganyamalali ngikale ngeze ngikale njini. Isikhathi asikho and I'm not ready manje. Because ngathi into zibikela kwenye izinga. Ngaphuthela phansi kwegadi, nganyuka entabeni kwegadi, ngaqabela entabeni, ngathetha noThixo, ngathetha naye. Ngathi ngiyathanda ukuthi kwenzeke. Kodwa uyathanda ukuthi kwenzeke nawe. Kuzokwenzeka. Ngicela ukukholwa namhlanje. uNkulunkulu yenzindlela. Angazi ukuthi kuvale kanjani. Angazi ukuthi igama lakho lifinywe la kuproblem. Kodwa ngicela wena wenza indlela. Ngiyathanda ushumayela. Ngiyayikhona lento wayitshala ngokwakho kimi. Nomubheka ibathola babene bethi hayi bengekho into besizoyenza. Ngoba baqale bafuna ukusivala ukuthi sisebenzise i-keyboard nespeaker. Kunayivision. Kodwa uNkulunkulu wasivulela lapha. Ashumayela. Sefike isikhathi sokushumayela. Ashumayela bahlabeka amadimoni. Bashumayela athi iqedile ukushumayela. Senginikela ukufundiswa khona.
wangala ngangazi ukuthi akafuni ukushumayela ngangazi ukuthi abathathu abanye bafuna ukuthi ngilokhu but for the sake yalaba abafunayo and for the sake ukuthi ithuba laselivuliwe and ubona kanjani ukuthi ithuba lalivuliwe umshumayeli usagqibeleni abantu sebethethe yonke insambatheka yabo sekwazi ba abantu balala balibala sekufuna kuyongcwatywa bese basicela yonke izimo bese bengcamele ukuyongcwatywa uMC akhulunywa umoya kaNkulunkulu wasicela izwi lingene ngeseqaleni lingene wangena izipika zayi2 kodwa sekungenizwe kathi into izawubosheka leyo wathi uNkulunkulu linda mina hallelujah hallelujah because I was already ready and I was getting ready because they got everywhere izipika zibini kumele beready so I was getting ready ngabizwa ngingekho sure ukuthi ready ngashumayela kanti emva kwami kuzinkosi kanti emva kwami kusekhona izithethe zokukhuluma kwanyanzeleka ukuthi laba abazithethe emva kwami abangazoshumayela bathethe ezinye izinto kwanyanzeleka ukuthi bangahambeli kude nentshumayelo kwanyanzeleka ukuthi abafakazele intshumayelo hallelujah uNkulunkulu eselungisile uNkulunkulu ulungisela abantu abaready just be ready. Be ready for umngani wakho sebenza nayo ukuthi ungamklimbishi intshumayelo angayifuni. Yes mini. Lazo ifuna khona. Akakuthoni ready. Umhlabanisele. Umthathise uJesu umbeke nezandla. Umthwase la umoya ngcwele khona lapho. Umthumele enkondweni khona lapho. Give it your all. Get. Oh yes, Jesus. Ithanda isihlangu sokukholwa, yes. Isihlangu yiso ke isidingo basalana ngithi. Yes. Isesingaphi lesikhali? Sibaleni basalana. Amen. Hallelujah. Isihlangu sokukholwa. Faith. Ngikhuluma kancane nefaith. I-description ithi ukuqiniseka ngezinto ezingabonwa ezithenjiweyo. But i-root ye-faith ithi ikholwa kuza ngokuzwa izwi ngoKristu. Awuliva mhlazana ligquthayo izwi ukusibe nefaith. Ulizwa lingekagquthi. Uma isuku olubi alikafiki. Kodwa wena usigcisa ngezwi likaNkulunkulu. Njengoba uzigcisa ngalo, kuthi mhlazana lifiliba likusuku. Ukhipha ifaith. Abusathane. Wena wayikhanda wena. Wena wawunjena. Kuvela amazokholwa. Owafumelelana. Athi umuntu makabe uKristu Jesu. Uyisitayile esitsha. Uwakhulume back. Ungamnizi ikithi ukuthatha abe satisfied ukukhulumile. Kumele thina sikhuluma back to the devil hayi ebantwini. Ukuthi bayakhuluma lento ayikhuluma mayikhulume ungasova lo mlomo ungamnaki. Kanti umuntu mangamnakanga into ayithethile uyayikhotha nayo bekade ithini. Iyalonto le. Lento ukukhumbula into ebekhathile ekudibene effect uye wayinaka. Kodwa manje umuntu mayakhuluma kawanaki. Awenzi umhluko. Uma akanga phezulu futhi awahla